Namhlanje namaster Chande Matekwana Star Vista Ethada sanibonani zonke indawo la sifina khona ke siumnyango wezempilo kwaZulu-Natal igama lohlelo KZNHealthChat.Gov.Za singena kamnandi ke sisedumbe namhlanje awu ngiyayithanda le ndawo yakaZulu-Natal abangayishongo ngesilwana abayibiza ngevegetable kodwa isedumbe awusuka nini madoda ke sila e-library ke yethu la eBilanyone ngisho kamnandi bathi eBilanyone hayi ke inhle library bafethu ngiyodumala nje mangathi wakhona umuntu ofailayo la ngiyazi sibaningi sifunda ngepost la Unisa so ke makhona ofailayo uyongidumaza ngoba sinayo library la enhle nane air conditioner kuyashisa shisa khona kodwa nje kuphole kamnandi la eBilanyone library ngiyacela kungabikho umuntu ofailayo la eDumbe bakwethu sine library enhle nje ngqongqoshe ngithathe leli thuba nawe kusibingelele nje sila eDumbe namhlanje asibingelele Ntokozo sibingelele kubalaleli emakhaya sibingelele kubabukeli emakhaya nabo bonke abasilandela kuma social platforms ethu sithi siyabingelela siyathemba ukuthi unyaka omusha ubaphethe kahle njengoba silana uyabona ke wawushila ukuthi eZululand indawo zibizwa ngezilwane zibizwe nangama vegetables absolutely sisedumbe namhlanje makuthiwa bhatata madumbe absolutely uyabona ke namhlanje ke uhlelo lizoba mnandi ngempela ngoba ziningi izinto esizoyithinta ngqongqoshe kodwa ngiyafisa ukuthi kuqala usihlebe lithi yini le ubuyenza namhlanje la eDumbe no asibonge Ntokozo iDumbe ilapho njengolunga lesishayamthetho sikaKhongolose yes ngoba angithi uma usesishayamthetho umuntu nomuntu usuke ethingwe inhlangano yakhe ngaphandle nje kokuba ungqongqoshe uqale uthunywe inhlangano mina ke ngithunywe uANC njengelunga lika ANC so imember nemember kuwo wonke ama-members ngisho aweinhlangano eziphikisayo ilunga nelunga liba nendawo noma ioffice ebizwa ngokuthi constituency office lapho okuba ihhovisi ilunga lesishayamthetho elinika lona kuthiwa njoba siwu8 nje esishayamthetho thina abakwa ANC su42 so bonke abaka ANC banikezwe indawo idropa nedolobha lokusebenza nezinhlangano ezinye nazo zinazi inhlelo zazo noma ngingezukuzazi kahle ngoba phela angibazi uyabona kodwa ke sinikwe umsebenzi wokuthi siyosebenza endaweni uma ngabe unika umsebenzi wokuba ungqongqoshe suke sokuumsebenzi wokeda phezulu kwalo weconstituency uma usunikezwe umsebenzi weconstituency umsebenzi wakho ukuthi ube neoffice kulelo dolobha lelo usebenze indaba zentuthuko idropa lonke mina ke yami constituency office eyaka ANC isedumbe so umsebenzi wami ke njenge constituency office member ke manje ukwenza sure ukuthi izinto ezibhekelele intuthuko zizonke ziyenzeka lapho kunenkinga khona sikwazi ukuthi singenelele sibone ukuthi sisizana kanjani uyabona nje ngelinye ilanga uyongizwa ngisedumbe ngikhuluma ngeindaba zamanzi uphinde ungizwe ngelinye ilanga ngikhuluma ngeindaba zogesi ngikhuluma ngeindaba zika home affairs ubuso uyazibuza ukuthi ungenaphi manje ngoba phela sekunokudideka lapho okusakujabula ukuthi sisambele izikole ngoba ngake ngaba lapha ezikoleni ngithi ungabuyela ezikoleni ngase nginunu kodwa ngoba usuyichaza sengiyayizwa so umsebenzi ke wemember inhlangano esikumthumile ukuyobheka intuthuko yonke uyabona nje sine office la eDumbe la ka home affairs lelo office lelo lalingekho ioffice elasetshenzwa yimina no deputy mayor uMajuba ngaleso sikhathi waye umayor ngaleso sikhathi sisebenza indaba ukuthi abantu baseDumbe kade behlupheka njalo nakufuneka bathole ama death certificate ba apply ama birth certificate kufuna bahamba eFryhead saxoxa nongqongqoshe waka home affairs sakwazi ukuthi silithole lakhiwa kwathi noma sekuneyinkinga ze connectivity nakho konke kwayithina futhi esibuyela ku deputy minister ukuthi hayibo njalo la office enanisakhele lona linenkinga wafika uDeputy Minister walungisa so umsebenzi ke weconstituency office ukubhekelela intuthuko uyabona nje abantu baseDumbe bangakhuluma nami nangoba yini abadinga ukukhuluma nami ngezinto ezithinta uhealth kuphela anything ephathelene nentuthuko into esingenelela kuyo yingakho ke namhlanje ngenzela ukuthi angiyichaze kusifika yingakho ke namhlanje ngifunde elikhulu ngqongqoshe yazi ngifundile namhlanje kule ncazelo absolutely yingakho ke namhlanje sisedumbe sizokwenza sivakashela izikolo senza iprogram ebizwa ngokuthi back to school ngoba sathi nasihlala nobuholi buka ANC kule region le region ke eZululand ibizwa ngokuthi umzala Nxumalo ngokaKhongolose sizena sihlala ke nobuholi bakamzala Nxumalo bathi cha
sifuna njoba kuqala unyaka ube neprogram ye back to school ezosebenza eDumbe. So besivakashela izikolo, sivakashela izingane ezihluphekayo, sibone ukuthi ama uniforms akhona yini abangenawo sikwazi ukuthi sibanikeze. Siphinde sibheke phela nokuthi ezikolweni ke zikhona inkinga yini ezikhona singakwazi ukuthi singenelele. Uyabona nje kule izikole sizivakashela ziningi indaba umuntu ayitholile siyothi naqala iviki ngihlale phansi nodadewethu uMEC uMbali Fraser ngiziraise ukuthi cha abantu baseDumbe banenkinga eWard 1 esikolweni esiqale kusona sokuthi umnikazi weplaza uyabaxosha uthi isikole asivalwe ukuthi kushaya umashi bebe bengasekho lapho. Manje ke sizobenza njani labo bantu? Sahamba saye eWard 5 esikolweni sathola ukuthi isikolo sidinga ukwakhiwa siqala kabusha. Yebo basicela, yebo umnyango wezemfundo ubathembisile kodwa sekukuphi ngoba phela kade kwenzeka. So umsebenzi wethu ke lo ukuthi silandelele sibuka zonke lezi zinto nama challenges esiwabukile sabona ukuthi ayenzeke. Into engithanda ke ngomama uPhrase ukuthi umuntu ophendulayo, umuntu osheshayo. So uma sihlangana nje naye ngalola suku so bese ngiyazi ukuthi sizoba nawo ama solutions esizokwazi ukuthi siqhamuke nawo. Uyabona ke futhi into esobe sixoxa naye ile yokukhulelwa kweingane ikakhulukazi sibe nohlelo esilwenzayo. Ngiyazi usazongibuza ngifuna ukuthi ngize ngiliqede uhlelo lwakho ngoba ubusoshila ukuthi sizofika nakulo. Ayi uvela ulugoqe lonke kahle kahle seliphelele sesingabonga ke emakhaya sithi kulungele ke bye. Ngongqoshe ke ngizwile ukukhuluma nabantwana la nje obusho uthena ubukade uvakashela izikole. Wathi ukukhuluma futhi nabantwana nathinta ama-issues amaningi nezinto ezithinta ukuthi abayiphathe kahle abantwana begweme ukuba seyintweni abazoyithola sebeba nenkinga ekuthini bebe nempilo kodwa usinje fahla into esiyibonayo noNdunankulu asithume yona sinongqongqoshe wezemfundo ukuthi asibe nethuba lokuba ne class noma nokungenelela ezikolweni siyofundisa izingane zethu ngokuyivikela ngokocansi kakhulukazi. So besixoxa lokho ke ukuthi sikwenza kanjani lokho ntokozo uzokhumbula ukuthi ngomhla ka25 siyomukela izingane zikaKhisimusi sithole ama teenage mothers acishe abe ngaphezulu ka3. Uyabona ukuthi omunye una 16 njengoba ethola ingane kusho ukuthi wayena 15 ekhulelwe ingane encane leyo. Sahamba ngomhla ka1 sayomukela izingane ezivelile ngomhla ka1 nakhona sathola into efanayo. So kuyabonakala ukuthi inkinga ebesicabanga ukuthi siyaphela yokuthi izingane ezincane zikhulelwe sezisencane instead iyakhula kunokuthi inciphe. So sivumelene ke noNdunankulu neMEC kwaka education ukuthi kuzofuna sibe nezinhlelo esizenzayo eziya esikolweni. Kodwa le inhlelo lezi kuzofuna sibambisane nomphakathi, sibambisane nabazali ngoba phela ngeke uhulumeni uwodwa ukwazi ukuthi implement le inhlelo umngekho isupport yabazali. Esiyoyenza ke nebesikhuluma einganeni ukuthi ingane azivikele nokuthi ingane zabafana nazo azivikele. Phela uma ngabe zivikela azivikeli zona zodwa zivikela namantombazane. But okokuqala siqale ekutheni kusetshenziswa ama condoms. Siqale ekutheni ungangeni emshikashikeni wocansi usemncane ngoba phela into ozoyenza lesikhathi eside. Kodwa kwamanje focusa la emfundweni. Mhlambe umuntu ake ngene ezindabeni ezithanda ukuba serious. Ngqongqoshe sibonile lapha elokishini la kwaDabeka einsukwini la kubizwe iambulance yathi mayibizwe iambulance bafika abasizi bethu abasebenzi bethu bezolekelela sifika kukubi thina kukuhle sizolekela umphefumulo osuke ngaleso sikhathi unenkinga kodwa kwagcina kunesigameko sokuthi bamiswe behlukunyezwe ngendlela abahlukumezeke ngayo. Ngifuna ukungena khuluze ngishele kungqongqoshe ayibeke kahle. Sabona futhi nasenkandla abasebenzi bethu bevinjwa behlukunyezwa abanye baze bathunjwa emavikini adlule. Lezi igameko ziyafika ngqongqoshe ziyabahlukumeza abasebenzi bethu ngaphakathi eminyangweni kodwa ngiyafisa ukuthi sizwe ukuphefumula kwakho ngalolu daba. Ndokozo kokuqala nje kufuna sikusho noma sicele emphakathini ukuthi noma ngabe isiphi isimo ababhekene naso noma ngabe iziphi imfuno abanazo but abasebenzi bezempilo kufanele bavikeleke ezigebengwini bavikeleke nakuwona umphakathi ngoba abasebenzi bezempilo umsebenzi wabo ukuzohlenga impilo noma ngabe kabani. Ngeke sazi ke ukuthi uyobadinga nini ubadinge kanjani. So uma ngabe bezothi benza umsebenzi wabo abasebenzi bezempilo bese bayahlukunyezwa abanye bayithole sebe thunjwa njengobusho but okubhlungu kakhulu lokho kwenzeke
kwadabeka bethi beyolanda umuntu ogulayo kuvele babiswa abantu bangene phakathi kudutshulwe lo ogula okade elimele kudutshulwe nabaphelezelayo noma bona bengathintekanga kodwa the fact that yenzeke leyo nto phambi kwabo ayenzekanga kamnandi nabo bahlukunyeziwe ngoba indlela okukhulunywe ngayo nendlela obekwenzeka ngayo. Siyacela siyaguqa kumphakathi ukuthi abasebenzi bezempilo asibavikele, abasebenzi bezempilo asibaprotect because uma singakwenzi lokho bayabantu nabo absolutely bayogcina besaba ukuthi na phone wakucela iambulance umuntu aphume ngoba uyazi ukuthi impilo yakhe isengcupheni, akazi ukuthi uzobuya yini noma akazi ukuthi uzohlangana nani nala estradini. Uyabona ngeviki eliphelile noma ilela viki angisazi intokozo kwaba khona umuntu owafona la ethi bayazi ukuthi ambulance ayisangeni kodwa manje bayacela ukuthi ama-ambulances awabuye angene, awasangeni ngoba abantu abasebenzi babehlasela. Uyabona ke kuzogcina kunjalo. Ngelinye ilanga uyothi umuntu omthandayo uma wakho ubaba wakho udadewenu noma unkosikazi esekudinga ngempela ukuthi ambulance ingene ingabe sakwazi ukungena ngoba sebeyasaba ukungena abazolanda abantu ngoba abazi ukuthi ba protected kangakanani. So okwamanje sisacela ukuthi umphakathi nabaholi bomphakathi abangenelele ukuvikela abasebenzi bezempilo ngoba kukhona lapho nathi njengomnyango singeke sikwazi ukubaphoqa ngoba phela umuntu methi uma ngiya laphana angazi noma ngizobuya uzomphoqa uthini nawe uzobubonile ukuthi ngempela abantu bayalimala. So siyacela emphakathini ukuthi noma ngabe inkinga yabo ikuphi noma ngabe kwenzekeni but abasebenzi bezempilo ibona abantu okudinga sibavikele ngoba ibona abantu abaphethe impilo zethu noma ngabe kwenzekeni noma ngabe sigula kangakanani ibona abantu abasivikelayo. Lapha ya eNgwelezane kunale buzz ekhona njengamanje ngendlela yokusebenza esibhedlela mhlambe kungasiza ukuthi ke ungqongqoshe khambe asibeke esithombeni kwenzakalani lapha ya eNgwelezane. No asibonge Ntokozo. eNgwelezane kunenkinga esibhekene nayo laphana yokuthi isibhedlela sidala. Okay. So siqale dala nje no not kudala but mhlambe ngo2019 ukuthi siloku sizama ukuthi sisilungisa sis-upgrade kwenye indawo sibhidlise siqale sakhe kabusha. So siyasirenovate nje isibhedlela sisonke. Ngesikhathi se-COVID-19 noma ngesikhathi i-COVID-19 isephezulu ekuqaleni ka2020 enye yama programs noma ama projects esathi siyangenelela kuona ile yokufaka into ebizwa ngokuthi HVAC. Leyo nto leyo HVAC iyona esiza ukuthi aircon nomoya obandayo ukwazi ukuthi ungene kusebenzeke kahle. Absolutely. So sayi-upgrade sayifanda kwenziwe iprocess yokuthi ubani ozoyenza wanikeza umsebenzi loyo muntu. But kuthe sekwenzekile lokho kwabonakala ukuthi lo muntu onika umsebenzi wokulungisa izinto zokuqandisa uyamhlula umsebenzi. Kwase ke idepartment lokuzama ke ukuthi hayibo ngena sizokucharge uma ngabe ungakwenzi lokho uyabona kubheka into enjalo kodwa ke kwagcina ekutheni kuze kumanje izinto zokubandisa nje isibhedlela sisonke kuyi problem. Uyabona ke kukhona udokotela othe uma ngabe isiphinda ifa futhi ne-HVAC wayesebhalela ozakwabo ethi cha in the next 2-3 days ngizoba nenkinga operator ngoba i-HVAC yethu ayisebenzi. Ngizocela ukuthi ningabaletha ama patients mhlambe ningawamikisa kwezinye izibhedlela. Iqala lapho ke inkinga. Kuba sengathi ke manje abantu bajikisiwe kanti inkinga bekudokotela nje okade exoxela ozakwabo ukuthi cha because kunale nkinga esinayo sizongakwazi ukuoperate. Siyavuma ukuthi kuyinkinga ngoba phela vele uma ngabe une aircon engasebenzi une system ongakwazi ukuyisebenzisa ngeke ukwazi ukuoperate. Ngeke ukwazi ukuthi ube nezinye izinto ozenzayo la esibhedlela. So kuyasa-affecta ngempela ke ukuthi kungabi khona but akusho ukuthi ayikho into esiyenzayo njengomnyango wezempilo ngoba ithina vele kwasekuqaleni esathi siyayi-upgrade le system kodwa umuntu mesehluleka saphoqeleka ukuthi simkhiphe ku-appoint umuntu omusha. So kune-process ke khona right now yokuthi kwenzeke lokho. It's very unfortunate ukuthi udokotela loyo wadecide ukuthi akakhiphe incwadi engakhulumanga namuntu ngoba mhlambe sikhuluma njena i-process yokulungisa isiqalile and bekwakuzoshesha ukuthi kulungiseke uma ngabe wayekhulume nama line function managers akhe bakwazi ukuthi bayingenelele kodwa ke iyona inkinga ebesibhekene nayo le. In general
amathuba emisebenzi ngathi anqabile ezweni affect ke kuphela iKwaZulu Natal lokhu affecta izwe lonke sibonile ke bebaningi abantu abasikhalela mina nje usuku nosuku ngqongqoshe ngiyathola WhatsApp noma ku Facebook through Facebook ukuthi umuntu asho ukuthi ngine qualification ukuthi nokuthi ningekwazi nomnyango ukusilekelela ukuthi ke siwuthola umsebenzi kodwa kule insuku sibonile nabo odokotela bephuma bethi engazi ukuthi njengoba bezoqeda i-training le enibasize ngayo nakho ukufunda kunesimo sokuthi ke babona ngathi iningi labo ngeke bekwazi ukuqasheka but ke ngathi nohlelo olusebenzayo eminyangweni lungathini udaba sizwile kuthiwa kade begcwele imigwaqo einsukwini lungathini udaba into enibuka kanjani nomnyango nenisebenza kanjani No, asibonge Ntokozo. Kuyiqiniso ukuthi sinenkinga ye-underfunding kwi-health sector in general. Absolutely. And le nkinga yokuthi unodokotela abangaqashiwe noma abangaqashiwe akusinkinga e-affect i-province yaKwaZulu Natal, inkinga e-affecta i-South Africa yonke. Kodwa iqiniso okufuna silisho Ntokozo ukuthi ayi-affect odokotela kuphela. Yes. In fact, i-affecta bonke abantu abasebenza esibhedlela. Uyabona ke nangithi sine problem ye-underfunding kwi-health sector okusho ukuthi umnyango wezempilo awunikezwa imali eyanele ukuze ikwazi ukuqashe bonke abantu edinga ukubaqasha. Uyabona nje eminyakeni emithathu edlule imali ye-budget esithathiwe eminyangweni wezempilo yevile ku-16 billion. Uyabona ukuthi akusimali encane le ibillion lilodwa alilincane. Uma sesikhuluma ngo-16 in 3 years kusho ukuthi njalo nje unyaka nonyaka kukhona lapho ekufuna sehlise khona. Unyaka nonyaka kukhona lapho ekufuna sehlise khona. Kuyiqiniso ukuthi odokotela siyabadinga. Yes. It's very true. And kuyiqiniso futhi ukuthi sibadinga benjalo. Sidinga odokotela ngenza isibonelo. Singadinga odokotela ababe u10. Yeah. Kodwa uthola ukuthi right now imali esesinikiwe yokuqasha odokotela yokuqasha odokotela abawu4. Sure. Now ayikho ke enye imali. Elinye iqiniso futhi elimsulwa ukuthi asinabo nesi abanele. Awukwazi ukubalekela lokho. Again udinga ukuqasha onesi abawu10 kodwa unikwe imali yokuqasha onesi abawu4. Uphinde udinge abantu abaklinayo ngoba akekho unesi nodokotela okwazi ukusebenza ewodini elingcolile. Yes. Akekho unesi nodokotela okwazi ukugada isiguli aphinde kube uyena ophusha isiguli lokho esithiwa iporter so siyabadinga oporter. Asinabo abanele. So in general sine challenge eminyangweni wezempilo yokuthi abantu bethu okufuna ngabe siyabaqasha abanele and imali esiyitholile imali enganele. As a result akusekho into ethi uma ngabe uqeda ukufundela ubudokotela na kanjani uzoyithola indawo ukuthi uyaqashwa. Akusenzeki kanjani. Manje isibhedlela nesibhedlela uma sibuka ibudget yaso ebese siyabuka ukuthi okay sinodokotela noma sinama vacancies ibase zodokotela abawu10. Yes. Kodwa sinemali yokukhokhela noma yokuqasha odokotela abawu5. Bazoqasha according to imali abanayo ngoba phela ngeke baze baqashe Ntokozo bengenayo imali yokukhokhela. So yilabo dokotela bazobaqasha. Okungasho ukuthi laba abanye abawu5 abangaqashiwe abasadingeki. Bayadingeka nabo but iproblem ukuthi imali yokubakhokhela ayikho. So nathi ke njengomnyango wezempilo sibanika imali esiyitholile. Siyakuzama ukuprioritize lokho. Onesi uyabona ke onesi baba nebudget elikhulu ke bona ngoba uthi unesi laphana udokotela afike asibheke isiguli ebese udokotela ashiya nonesi athi kunesi nayi imithi sigade lesiguli. So onesi ngoba bayashoda nabo bagcina benze administration. Umuntu isiguli singena kuba unesi obhalayo ngoba uadministrator akekho. Uma ngabe udokotela esembonile isiguli kuba unesi olanda imithi kuba unesi oscleanayo isiguli kuba unesi osiphushayo futhi kwesinye isikhathi. So inkinga yebo ikhona but akusinkinga yodokotela kuphela. Sinenkinga nje eminyangweni wezempilo general yokuthi abantu abaqashiwe laphana abanele. Siyakuzama ke ukuthi sikhulume. Sibhalile and into ebekade siyenza lena sibhalela ungqongqoshe wezempilo ngonyaka odlule ubaba uPhahla sikhuluma yona leyo ndaba ukuthi hayibo njalo njengoba abasebenzi bezempilo in entirety benganele kangaka lokho kugcina affecta indlela abantu bakithi abatrithwa ngayo ezibhedlela ngoba uba nabantu abancane okufuna ngabe benza umsebenzi wabantu abaningi. Sisayilandela ke leyo ndaba siyixoxile noNdunankulu as well before namhlanje
namhlanje mhlambe some 2-3 weeks back ukuthi sinenkinga yokuthi abasebenzi bezempilo eminyangweni wezempilo abanele sicela imali enye yokubakhokhela undunankulu wayenza commitment wayenza commitment ukuthi njengoba bezohlangana no president kwilihutla enye yeindaba azofika ifake leyo ukuthi njenge province sine challenge siyacela ukuthi basandisele imali yokuqasha so until kuze kwazi kwenzeke lokho singeke sikwazi ukuthi kube khona abantu esibaqasha ngoba iyona mali engekho kodwa ke bakhona abanye odokotela akade betrainwa uhulumeni eCuba bathi nabefika nasebeqeda training yabo abanye babo sikwazile ukuba absorba immediately ngoDecember khona abanye abazothathwa ngoJanuary abanye bazothathwa ngoFebruary abanye bathathwe ngoMarch batsheliwe bonke bayazazi ukuthi nabanye bazoqala ngoApril so bayazazi ukuthi bazothathwa kanjani but iproblem enkulu la ukuthi odokotela asinayo indlela manje ukuthi umuntu atheqeda ebe absorb ibhedlela nezibhedlela ezo advertiser ba apply ebese bayathathwa lapho ke ngokwesidingo kodwa ke siyazama ukuthi siyithole enye imali but uma ingekho imali asikwazi ukuqasha abanye abantu engeze ukukhola ngoba uzobegcina volunteer. Sibonge kakhulu kwenqonqoshe ngiyazi ukuthi ke usilandele ingcwepheshi namhlanje sinodokotela ababili ke abamkantsha ubomvu kuma topic lawo esobe sixoxa ngawo namhlanje kodwa ngaphambi nguthathe sinomlaleli la uNkosinathi Mahlaba eDurban ake ngimthathe uNkosinathi usemoyeni. Yebo njani kodwa siyaphila mfowethu nangu unqonqoshe mfowethu. Ngiyabonga kakhulu ngongqoshe ngitshangise la ngiyasebenzabona ngesikhathi seCovid kukhona izisebenzi ezithathwayo njengetoho lapha eminyangweni wezempilo ngifisa ukuze mhlambe isasa labo limi kanjani mhlambe mhlambe bayithole beyabantu abaqashwe ngokugcwele umnyango wezempilo ngibonga kakhulu ngilalela kumsakazi highway. Awu siyabonga kodwa ke usho baphi kulabade bamanesi noma kade beyini ama administrators ibaphi labo bashoyo bonke nje laba bakhona namanesi impela. Okay ake sesiyohlangana emoyeni Eminyangweni wezempilo siyashoda nje ngabasebenzi general. Absolutely. Ngesikhathi seCovid sathola ithuba lokuthi siqashe abantu abawu14,000 ngokwama contracts eCovid. Sabaqasha ke baba ama levels ahlukene sawo nurse nabo nurse bahlukana kwanama specialists kwanobani. Sabaqasha odokotela ngeCovid ngaleso sikhathi. Saqasha ama administrators, saqasha oporter, saqasha nje bonke abantu esibadingayo. Now kutheke uma sekuphela igrant ngoba sasinikwa igrant ngaleso sikhathi kuthena sekuphela igrant yeCovid ngahamba ngayocela kundunankulu ukuthi ngendlela esihlupheka ngayo eminyangweni wezempilo ngeke sikwazi ukubadedela labantu esasibaqashe ngeCovid-19 siyacela ukuthi siloku siqhubeka nabo sibaqashe noma siqhubeka nabo besebenze even if kuthiwa siqhubeka nabo ngama contractors while sizama ukubuka ukuthi singabathatha kanjani within system sibagcine siba absorb within system yethu undunankulu wavuma so sisohlelweni ke engicela ukuthi announce ngonyaka odlule uchaze kakhulu nangeviki edlule kodwa ke sophinda futhi uphinda lapha sisohlelweni ke lokuthi bonke labantu sasibaqashe ngeCovid-19 ngoba sifuna ukubadedela siyaba absorb noma siyabathatha siyabagcina inkinga nje yethu esinayo ukuthi asikwazi ukubaqasha bonke kanye ngoba sinayo imali yokwenza lokho so sesithatha isinqumo ke sokuthi cha asibathathe ngekhawu usually ke ama district abuka ukuthi obani abaqashwa kuqala kuabsorbe bona kuqhutshekwe kanjalo so sizogcina sibaqashe bonke kodwa sisaqala ngalabo esinemali yokubaqasha siphinde ngenyanga ezayo siqasha abanye inyanga nenyanga size sibaqede ngesikhathi laba abanye beabsorb laba abanye abangakangeni kwisystem bayaqhubeka baba kwicontract besakudokotela ke la umfowethu la uNjangase esathi uyasibeka ukuthi ubani wenzani eminyangeni wezempilo kwaZulu-Natal. Ngithanda ukubingelela abalaleli nababukeli balohlelo. NguDr Ntshangase osebenzela eDumbe CHC. Wow. Ngokusebenza ngiseDumbe kodwa ekhaya kusophongolo. Okay.
I hope ayekho ne truck la. Azofishwa la endleleni. Azikushaya. Kusebenza i-medical officer yakhona. Sikulande kakhulu umuntu omusha nanokuthi usebenza kakhulu ngabantu abasha nabantwana befikele kuweni kakhulukazi la usebenzela khona. Sibona lento ye-teenage pregnancy, ukukhulela kwabantwana besebancane. Awusiphe ke mhlawumbe ukuthi into eniyibona yenzeka yini eminyangweni kanti futhi ninazo izinhlelo zokulekelela abantwana ukuthi ke once bakhuze bengakaqali, 2 sibasize ke mawuthi sebeyithola sebekule nkinga yile yokukhulelwa. I-teenage pregnancy, le ndawo esikuyo iphezulu ngendlela eyisimanga. And sibanazo izinhlelo zokuzama ukuyivimba ukuthi ingenzeki. So inhlelo zethu iningana esizenzayo. Kodwa nje okokuqala cause sina i-team outreach. Okay. Mangakubeka ngakulandelanisa. Yes, ayubeke nje mfowethu. I-team outreach yibo abakwazi ukuhamba bengenelele ezikolweni. Yes. Bahambe ezikolweni emakhaya. Behambe bekwazi ukuyala zona izingane. Mayelana nakho ukuba teenage pregnancy. Okay. Nokusebenzisa izinto esisuke zingabavikela from kulezi zinto ezisuke zikhona. Bese kuba yilabo abafike ezibhedlela zethu. Okay. Labo ke kubalula kakhulu ngoba masesibhedlela bayafika izinto ezikhona phambi kwabo nathi sikhona eduze kungekho abanye, so ukuyala kuba kuningi ngisho ngithi sikhona nalabo abanye masebekhona. Kodwa esibhedlela khona okunye eminye iminyango like ama psychologists, ama social worker. Okay. Akubi o sister bethu kuphela njenga outreach. Kodwa mayefike esibhedlela ilapho sifike khona konke siqale siteste, siteste. Bese siyabakhanselisha ngezinto abangazenza. So i-counseling yethu kuba mayelana ukukhunja. After sesitestile senza konke, mhlawumbe i-pregnancy test into yokuqala esiyenzayo kuwo wonke umuntu okwazi ukuthi engakhona ukuthola umntwana. Manje okokuqala nje esikwenzayo yiko udaba lwama-contraceptive. Okay. Okuyindlela okuhlela. Oh yes. Ukuthi indlela abangahlela ngayo. Sineyindlela ezahlukahlukene sithanda ukuthi bazazi. Okay. Angazi noma isikhathi sinazo kodwa nje woza nazo mfowethu ngoba ngifuni bakhulelwe mina. Ngingajubelela. Absolutely. Sinendlela yethu yokuqala nje siyithandayo. Ama-condom. Yes. Ungqongqoshe ngithi mina ngiyengizwa ethi oqala ayithandayo lothi beme abstain umuntu uyayiqale lapha athi ngithanda lothi niqale ningaqali nje niyigaxe kulento. Kodwa ke ngiyazi ukuthi wena ke ngoba ulawo uyasazi isimo obhekene nakusho ukuthi usiyovela uqale lapha na ubuya bonke hayi mhlambe le ayisavumi nokuvuma le. Yeah, kulabo abasuke vele sebenokuhluleka. Kodwa phela akusho ukuthi nakazigqugquzeli noku-abstain. Yes. So ukuthi nje ngiyazi mhlawumbe ukuthi mawususebenza ubuye ukweqa. Yebo. Ukuthi umuntu usudlilile khona. Yes. Kodwa ama-condom esiyithandayo. Absolutely. So ama-condom bese sinayo ke eyamaphilisi asiyithandi ke leyo ngoba into ya everyday. So kuba nzima abanye ukuthi bagcine bekulandela ngendlela ngoba iphilisi kumele ulithathe njalo. Yes. Lokuthi uyivikele. Sibe nayo imijovo ke. Ukuthi kuba u2 months noma kuba u3 months. Yeah, siyayithanda odayi kahle. Yeah. Khona ubuya njalo. Bese uba khona enye ukuba suye sikufaka nje i-device ezokhipha ehlala for 3 years. Cabanga ukuthi kahle kakhulu einganeni nayo le ngoba usuku nawo 3 years. Ongakwazi ukuthola umntwana ongamplanning ongamhlelelanga empeleni. Yes. Sibe nomunye okuthi wona ufaka ngaphansi. Kuthiwa i-IUD. So kusho ukuthi it's intrauterine device. So iwona ke uhlala for 5 years. So loyo ke nawo siyawuthanda. Kodwa yonke lokho because abantu into abanye abangayiboni ukuthi siyakwazi ukukhipha lokho kuhlala isikhathi eside mase ufuna ukuthola umntwana. Ukunje senzela ukuthi kube lula for wena ukuthi usibone mhlawumbe after 3 years ungakayimiseli.
iloko kesina. No, angikhombisa kumlalela lapha ekhaya ukuthi igama lohlelo i-KZNHealthChat.Gov.Za ulishala untokozo kwamaphisi. Sithola kahle kakhulu kwi-Facebook page yethu yakwaZulu-Natal, KwaZulu-Natal Department of Health. Uphinde usitholeke futhi nakahle kakhulu kuntokozo maphisa SA. Intokozo maphisa SA ziyaqhutshwa ke indaba lapha ya mawuna nomina iphinking uyangena uya inbox wenza ini siyahlala phe kwalo semtham asichithi isikhathi. Sinodokotela kuntshangasi namhlanje sibuka into ye-teenage pregnancy ngoba sila eDumbe namhlanje sisakaza bukhoma nokuyinto ke eke ya raise ukuthi engathi ibonakala izinga likhuphuka lokukhulelwa kwabantwana njengoba ungqongqoshe besithi sathuka masifika ngoChristmas siyomukela abantwana abasuke bezalwa ngoChristmas sifica abantwana abano 15 years nabanye beno 16 years kuthiwa bazobeletha noma banezingane. Ngakho ke yikho sesithe namhlanje ke sisondeza umuntu ongasondezela nanezindlela zokuthi ke ngempela yingiziphi indlela abantwana abangayivikela ngayo ube ngayitholi bengaphansi kwalesimo lesi sigqugquzela ke nakho ukuthi ke abantwana ake beme ukwenza izinto singakafika isikhathi kodwa siyazi ukuthi ke kwesinye isikhathi kusuke sekuphoqa ukuthi umntwana akwazi ukuthi aqhubeke lokho eyivikele egcina ke sekuphoqeleka ukuthi ke azazi nalezi indlela ezibekwe umnyango ukuthi ungaqhubeka uyivikele ungayitholi usukhulelwa. Ngiyazi ukuthi le itopic enzima ngqongqoshe ekubanzima nokukhuluma nangayo. Bakhona labantwana kwesinye isikhathi abathatha i-decision yokuthi ngiyayithola sengikhulelwe kodwa angimdingi lo mntwana. Kwesinye isikhathi kuba nzima ngiyazi basila emsakazweni kunganzima nokukhuluma ngakho kodwa kwesinye isikhathi kuhle phela ukuthi ke sikubeke lokuthi nithi nina niwumnyango ngodaba olufana nalolo ikakhulukazi ke mhlambe ngakunina ngqongqoshe kuye kuthini umntwana lo nothi useyithathile i-decision nenithi ke abenze njani babaxoshe la eminyangweni noma kunezindlela niyanisebenzisane ngazo nabo. No, siyayithi Ntokozo ngoba angithi thina njengomnyango wezempilo akusumsebenzi wethu kuba befundisi. Absolutely. Akusiumsebenzi wethu futhi ukufunda iBhayibheli. Owethu umsebenzi ukusiza umuntu odinga usizo lwethu. Absolutely. So uma ngabe kunesimo esinjalo ngicabanga uDr. Tshangasi uyiqalile wathi siqale sithi ingane noma ngabe ubani by the way wesifazana akeze awudinga ukusiza odinga ukuyivikela nodinga ukuhlela ebese siyamtesta sibone ukuthi unjani isimo sakhe ngaleso sikhathi ekhuluma nathi ukhulelwe akakhulelwe uma engakhulelwe simnikeza ama options akhona ukuthi la uDr. Tshangasi kade wayesho ungakwazi ukuthi uhlele ngokuthi usebenzise ikondom ungakwazi ukuthi ujove ungakwazi ukuthatha amaphilisi noma ufake implanon noma ufake lento sasibuza ngeloop ke thina sisebancane konke lokho kunjalo so sibafundise ngalelo hlelo but obanye sithi nasibathesta sithola ukuthi bakhulelwe ebese kungena le kade yisho uDr. Tshangasi ukuthi kukhona ama social work abakhona kukhona ama psychologists abakhona bakwazi ukuthi bakhulume nabo ukuthola ukuthi ngempela isimo lesabhekene naso uzokwazi yini ukuthi abhekane naso in future ukuya phambili. Abanye bagcine besho ukuthi cha angizukwazi ukuqhubeka nalesi simo ngenxa yokuthi asifisi ukubona izingane zethu idlule emhlabeni ngeke ngayichaza just now kunalo uhlelo eminyangweni lezempilo lokusiza labo abasuke bengafisi ukuqhubeka nesimo sokukhulelwa. So siyayisithi ke abeze kuthina abafike basho kodokotela noma konesi abakhuluma nabo bese siyakwazi ukubakhombisa indlela yokuthi bangayapi. Akusiyo zonke izibhedlela zethu ezikwazi ukuprovide leyo service kodwa zikhona izibhedlela ezikwaziyo ukukusiza uma ngabe unaleyo nkinga. So uma befikile basho lokho siyakwazi ukuthi sibathumele esibhedlela okuyisona sona noma sibahlelele indlela yokuthi bakwazi ukuthi basizakale. Absolutely. No, dokotela ke ngiyazi ukuthi ke isikhathi esiningi ingqinamba abantu abasha babhekana nayo ile ukuthi ke nayi le shock asenayo ukuthi ukhulelwe ngoba nakuyena kuyishock eyinkosi yami sengizoya kubani kunzima nokukhuluma nomzali kunzima nokunye nokuya kubangani njengoba esho ukuthi uzothi yakubangani bemfaka ehlathini abanye bengakhuluma into ungathini kumlayize siubhekisa uye uthini umlayize siubhekisa kubazali ke thina ukuthi umzali osenengane ebhekene nalesimo iphi indlela yeapproach angayisebenzisa ngoba nanthi sabazali kwesinye isikhathi asibi nayo indlela yokungenelela ukuthi sekuvele kwenzeka ukuthi angisazi ukuthi kufanele ngiphume ngibheke niyenthini ukugqugquzela kubazali. Ngiyacabanga ngiqalaza la sonke singabazali. Absolutely. So before into yenzeka isikhathi esiningi kuye kumele kuxoxwe. Yes. Umuntu abe nolwazi. Ukuba nolwazi kuyasiza. Yabona nje ukuhlala phansi nengane especially kithi esibamnyama. Yes. Angazi noma ibeka kodwa nje yes. Si kuba nzima ukuxoxa ngengane mayelana
nezindaba eziphathelene nokucansi nakho konke ukukhulelwa kuzathathwa njengethilo ngokuthi manje kuthiwa nje mhlawumbe indodakazi ngaletha umfana endlini ubaba uphuma nesagela usikhwayo absolutely so indaba iqala lapho ekuxoxeni ngoba phela izingane kuningi edibana nakho empeleni ingane ikhuliswa i-environment ekuyo kusho ukuthi abantu ehlala nabo yibo abayikhulisayo esikhathi esiningi ngokomqondo so izinto ezikanje izogcina idibane nazo absolutely kodwa kuba ngcono ima idibana nazo seyazi ngakho yes so mayiseyazi ukuthi mangenza ukuthi kwenzeka ukuthi because nokuthi ukuthi so emzalweni into emqoka ukukhuluma nengane ingane uyenze kube lula yes ngoba ezinye izinto kuye kube likhuni ngangokuthi kuye kwenzeka izinto ezibhlungu ngempela ngangokuthi ingane iyanyuka ubezwa khona la ekhaya ayikwazi ukukhuluma ngomzali mayelana ngakho ngoba kuphathelene ngokucansi topic abangavamisanga ukuyikhuluma nabo so nalezo zinto ziba yinkinga so siyesiqhugquzela ukukhuluma nabo ukuthi bekhulume nabazali yes so uma sekwenzakalile sekuthiwa ke nangu usukhulelwa kuba lula nakuye ukuthi akwazi ukukhuluma kumzali so uma ekhuluma nomzali kulula nakithi ngoba uzoshesha aqala iclinic yabantu abakhulelwe yes so mayeqala iclinic yabantu abakhulelwe kuse early siyakwazi ukuplan ukuthi adeliver kanjani ngoba izingane ezincane kunzima ukuyideliver yes siyakwazi ukuplana ingane iba right umama uba right abe right no ikunodaba ke futhi la lento ke le esazi ukuthi yize noma engakuvikela ekukhulelweni ekuthiwa prep esizwa ukuthi uyavikela ke iyasiza lapha kulento ingculazi ingadluli ke ibheka umntwana nenithini mani bakhulumisa nalokho nangokuthi ke usungigoqela nje besikhathi asisavumi ngakumina ungathini kumyalezo kumuntu omusha oseqalile nje kuyimbandakanya kucansi sokuhlanganisa nabo prep lapha nabo prep oko prep uprep topic end kodwa nje uprep usho ukuthi usetshenziswa ukuthi umuntu ayivikele ukuthi athole iHIV engakayitholi yena iHIV okay so akusho ukuthi siniko iphilisi olithatha kanye ngelanga kuba isikhathi sakho olithatha ngoba ungena HIV ngoba sazi HIV igcwele eSouth Africa yes so ukuthi uvikeleke ukuthi ungayitholi iHIV isiza lapho absolutely so lisiza kakhulu ngoba izifo lezi ezihlasela abantu abane HIV isikhathi esiningi onjengo TB o meningitis isuke zingakafiki okay so usuku usayiphilela emntwana omusha oseyibandakanya ngocansi engingamshiya nakho nje A B C D E awu madoda asekuba kulula nje kakhulu u-A u-abstain yes qhelelana suka B ukuthi ube faithful kupartner yakho awubakithi u-C contraceptive awubakithi u-D i-dual contraceptive dual contraceptive sisebenzisa 2 phela okay i-condom mhlambe ujove ungabe sithemba kokukodwa ngoba phela akukho 100%. Oh yes. Bese iwethu emakuthiwa usuhluleke vele emergency contraceptive siya provide akaya. Okay. Siyakwazi ukunika umuntu if within lesikhathi sethi iphilisi lokuthi angakwazi ukukhulela. Mase kwenzakalile ke ukuthothi uyayibandakanya ngocansi ongafikelekile. Cishe kulula kakhulu. Kube lula kakhulu. Dokotela siyasibonga kakhulu isikhathi sakho sinike khona esinike sona sisazongena ke manje singena uDr Ndlovu. Kodwa nje ngiyayithanda MEC indlela ayibeke ngayo udokotela leyo ukuthi impela nathi sabazali asibe nayo indlela esikwazi ukukhulumisana ngayo. Ngiyathanda na ukuthi ke uthi ukuphefumula besashintshana udokotela kungena uDr Ndlovu njengamanje esashintshana noDr Ntshangasi. Kunjalo Ntokozo uyazi ukuthi abazali kakhulukazi besizwe simnyama noDr Ntshangasi ngimzulu ukuthi bengekho show kusho lokho absolutely thina nje njengesizwe simnyama kuyaye kube nzima kwesinye isikhathi ngoba sikhulanga ngaleyo ndlela asikhulanga abazali bethu abaningi bekwazi ukukhuluma nathi iqiniso nje ngeindaba zocansi nokuthi ingane ikhuliswa kanjani sizokhumbula ukuthi kudala mandulo kwakuba khona amaqhikiza ke iwona ayenza umsebenzi okufundisa izintombi nezinsizwa nabo zibe nabo abantu ababalidayo but iqiniso ukuthi isikhathi esiphila kusona wasekho amaqhikiza so akekho umuntu esingarelaya kuyena except ukuthi abazali kube yibona
abadlala leyo ndima leyo. Kubalekile ukuthi umzali alithole ithuba lokukhuluma nengane yakhe. Siyazi ushilo nakuqala ukuthi isimo itopic engelula. Inzima. Itopic enzima. Igcina kwesinye isikhathi ukuzwa noma usuyikhuluma engathi ulimi luyagcwala emlomeni ngoba lushwabane ngoba wazi kahle ukuthi ufuna uthini enganeni ikuphi ongeke ukusho ikuphi okufanele ukusho. Kodwa na umzali kukhona lapho kufuna uqale khona. Kufuna siqale sizifundise singafonelana singasizana sixoxe even kuthiwa uya esibhedlela noma uya kunesi ubuza ukuthi kodwa nangifuna ukukhuluma nengane yami ngalolu daba iziphi izinto engayikhuluma ngaqalaphi ngikhulume ngithini. Kubalekile ukuthi siqale samuwe ngoba i-information ingane zethu eziyithola emgwaqweni ayivamile ukuba i-information eyiqiniso. Kufuna kube yithini esikwazi ukutshela ingane zethu iqiniso nokuthi kufuna ziphathe kanjani. Ayike bazali ake sisukumeni nathi ke singenelele kulolu daba ngoba ngempela njengoba ngisho ukuthi lisharpcom uhlelo sila eDumbe namaphethelo maseDumbe ke kuyashiya kuthiwa eZululand ikhona lento ukuthi siyayibona isibalo sokunyuka kwabantwana abasuke sibathola bekhulelwa bese bancane okuyinto ke esibabazayo ingakho futhi sikhulumisa namhlanje sithi hayi asilweni sibhukule phela siwumphakathi sikwaZulu Natal singayivumeli into efana kanje siyiZululand asiyilwe le ndento siyiDumbe asiyilwe le ndento ke namhlanje njengoba ngisho ukuthi seDumbe ngiyazi ukuthi ke kunalendawo ekuthiwa iDumbe CHC into eyinkuluko lezi kuthi kusasibhedlela kube kusaba clinic uthi kube kuswa kube isibhedlela ungabe usaqonda ukuthi kubhekwe phila kodwa ke yonke into ocishe uyithole esibhedlela lapha eCHC uphinde ucishe uyithole uphinde futhi nokuse clinic uphinde manje kathi imoto ekhikwayo isibhedlela kodwa ke ngiyathemba ukuthi kuhamba ngelanga ngoba njalo masifike la balokhu bacela kube isibhedlela lapho kungabe kusaba iCHC sinaye ke umphathi wa iCHC kodwa namhlanje futhi ke akagcini ngqongqoshe ngokuba umphathi weCHC acting district director into eyinkuluke lezo umuntu director abona uphethe district namhlanje ingakho ke namhlanje ke umphathi omkhulu kakhulu kodwa ke uzothi mayise sibingelele ke sitshela ukuthi wenzani eminyangweni sengimchazile kodwa bengenzela kona udokotela uThobile Ndlovu bengenzela ukuthi singabe sasichitha isikhathi ekuyichazeni kakhulu ngoba isikhathi asikho ngakuthina ngenzela ukuthi ugquma uhlalo odabeni kunalento ke simungumungane ngqongqoshe ethe hliphi iSouth Africa yonke manje ize noma kwaZulu Natal singakabi nawo ama cases kodwa ke uNational ususikhiphele umlayezo ukuthi ke asibe siyilungiselela ukuthi makungenzeka ufike isimungumungane sibe si-ready bathi measles angazi noma ngisho kahle ndoda lamagama ngiyagoqa ngahlafuna ngoba hey ungathi uyasho bese ke gcina uyithola usenkingeni kodwa ke isimungumungane lesi useshila uNational ukuthi cha ikwaZulu Natal ayikabi naso kodwa asibe sibe abantu abayilungisela ingakho sisondeza udokotela kodwa ngaphambi basingene kulona ake ngilapha eXhopo i-Khopho ngibingelela uNdumiso wendumiso sawubona yebo sambonana uyaphila mfowethu ngisaphile njani siyaphila baphile abantu i-Khopho baphila kahle kakhulu hawu mfowethu leli gama leXhopo ngeke ngizwe bethi i-Khopho kwakusukaphi uXhopo noma i-Khopho ekuyimona lelisebenzayo iXhopo eMantende absolutely Opelmantonto kwase kufika ke indaba yesilungu ke base bezama ukuyijika leli gaba leXhopo ke balibiza ngale ndlela lo libize ngayo mina ke angikwazi ukuyisebenzisa ngoba isibiza ngokuthi kaXhopo hayi ke asivele sithi baphila abantu eXhopo ngako ke maseyijana absolutely nangu ngqongqoshe mfowethu ungayibuzela mntaka baba okay akuyakubekile ukubikelela nje ngqongqoshe nezihambele zakho lapho ngithola ngilalela ngesemsakazweni i-KZN FM ngapha eXhopo absolutely ngifuna ukwazi ukuthi ukuthi udaba lo noma i-issue le yethu pregnancy ekukhulunywa ngayo ukuthi ama-awareness campaigns eziwayo abukeka ekwenza umsebenzi owanele ngabe kubhekwa ama-steps ekufuleni nokweshiyeni kwawo i-coronavirus pregnancy ukuthi ukhona nomehluko obonisayo ukuthi iyafika imiyalezo yokuthi yini abangayenzi ukuthi kuzama ukuthi kugoneke ukuthi ungakhuli izinga lentuzane i-teenage pregnancy akuyozwakala ingahle umuntu noma ngabe ngurepresent ngenye indlela hayi ushaye kahle kakhulu futhi ucacise kahle kwathi ba hayi ke ngiyabonga kakhulu sibambane lapha emoyeni ngempendulo ngizolalela emoyeni absolutely ngqongqoshe uthi ngabe mawubheka abantu ngoba kuthiwa kuyonakala nathi siyixoxa kahle lento le
No, asibonge kundumiso, sibonge ngalowo mbuzo lowo. Uyabona ukuthi uma ngabe sizothi siloku sikhuluma indaba sithi sinama awareness campaign kodwa unyaka nonyaka izingane ezikhulelwayo zikhuphuka kusho ukuthi kufuna sihlale phansi sizibuka kufuna sihlale phansi si reassess istrategy sethu ukuthi siyasebenza yini ngempela sine impact ingakho ke sithatha isinqumo sokuthi umnyango wezempilo nomnyango wezemfundo uzohlala phansi wakhe program yokuthi senze njani ukuthola izingane ezikolweni sizikhulumisa nanokuthi kuphe kufuna sikusho nanendlela okufuna sisho ngayo ezokwenza ukuthi izingane zethu noma ama teenagers ethu akwazi ukuthi ezwe so yes i-awareness campaign ibikhona mhlambe kuyahlupha ukuthi sirana ngokuhlukana so umnyango wezempilo umnyango wezemfundo nomnyango ka-social development kungasiza ukuthi sibe neprogram eyodwa efaka bonke labo bantu phakathi so that kuzwakala so sizoba nayo iprogram yethu ezobe engineered ukuze sibone silungise lokho ebesikwenza sikwenze kabusha sesikushilo ke kodwa lokho kubalekile ukuthi uhulumeni ubambisane nabazali it's very important ukuthi uhulumeni ubambisane nabazali ngoba uma ngabe singabambisani nabazali yonke lento esiyenzayo nayo yonke into esishoyo izongabi neimpact uyabona nje kwaye kwaba khona isikhathi lapho uhulumeni eminyakeni mhlambe u10 or so edlulile uhulumeni wawupropose ukuthi akube khona ama condoms aba available ezikolweni abazali bacishe bafa bathi abazali ngeke nifundisa izingane zethu imkhuba yini le nifuna ukuyenza kanti phela izingane ezinye sezi active ngempela noma ngabe thina siyafuna ukuvuma lokho noma sifuna ukuvuma so kufuna ke siphinde sihlangane ke nabazali sibuzane sixoxe ukuthi okay uma ngabe ningaboni ukuthi le solution kahulumeni izosebenza yiphenye solution enibona ukuthi ingasebenza so kufuna sibambisane sisonke so that whatever strategy si-implementayo sibe si-implementa sivumelene sisonke njengesizwe ukuthi iyona ndlela esibona ukuthi izosisiza leyo hayi ngibonge kakhulu ke ngqongqoshe bengisathi ke ngilapha kugatsheni ngisho ukuthi cha nasi simungumungwane kuthiwa sifikile eSouth Africa kodwa la KwaZulu-Natal izwe noma kushiyo kuthiwa asikafiki ngokugadla okutheni ngoba asinawo ama cases kodwa bese eshila ku national ukuthi cha abatrainwe abantu kube khona indlela ukuthi silindele ukuthi siqale manje ukuya emphakathini ngaso ukuze singaze sifike sibe abantu abaready kodwa silethe nayo ingcwepheshi nayo enayo i-training eyitholile njengokuthi bezoqala mhla ka6 February ukusebenza lolu hlelo mhlambe usithatha kodwa usibeke esithombeni njengomuntu futhi owudokotela kuyosala usihlephulele abanayifunda lento esikoleni ukuthi yini yona lento ye-measles noma isimungumungwane nokuthi ke sithelelana kanjani sigadla kubani ngokuthi isikhathi asisekho ngakumina ngizokwenza nje ukusummarize konke ukuhlephule konke bese usipha ke nanokuthi ke inhlelo zenu ze-province zithini awuze ngikunika manje i-province ngoba ngiyakubona unayo lento yokuba provincial yabona una-provincial udokotela so ke usiphe nokuthi inhlelo ke ze-province zizogcina ithini noma ke nezakhona la eDumbe namaphethelo njengoba siseDumbe ngiyabonga kakhulu ngicela ukubingelela abasemakhaya bonke abakhona basilalele ehlelweni ngibingelela kakhulu kungqongqoshe ngibonge kakhulu ithuba ku Mr Maphisa sengichazile uMr Maphisa umuntu okusandlovu osebenzela lapha eMnyango wezempilo eCHC kafuphi nje imizisi akusisifo esisha isifo esidala kahle kodwa ke siyazi ukuthi kuhamba izifo iphinde iqale phansi zivumbuke so njengoba nje ubuchaza bamaphisa la ukuthi isifo lesingazi ukuthi sesifuna ukuvumbuka ezifundazweni eziningi noma KwaZulu-Natal bese ngawabi ngama cases amaningi kakhulu kodwa sifanele ukuthi noma esifica singafike sishaywe into sesiyibonile seyibashayile nabanye so i-measles nje kafuphi isifo lesingathi sibangwa igciwane nje isimungumungwana igciwane le-measles amagama ke la awe-medicine kakhulu ayahlupha ngoba uma sekufanele ukuthi ulichaze o-paramix virus kuba nzima nokulikhumbula kodwa nje masithi libangwa igciwane le-measles kusuke kwanele lokho ukuthi kuney'nhlobo ey'ningi zamagciwane khona ama-bacteria but lolu hlobo lolu luyi-virus so ama-viruses most of the time awabi nakho ukuthi kube namaphilisi thizeni akwazi ukuthi awathibe kodwa ke kuba ama-bacteria ingakho abantu badla into ekuthiwa ama-antibiotics i-measles ke kuyisifo nje isifo esidala njengamanje sesivumbukile isikhathaza kakhulu njengomnyango ngoba kuyisifo esithelelana kalula injalo nje ithinta kakhulu imigudu yokuphefumula so ingena under izifo lesibiza ngokuthi acute respiratory illnesses so izifo lezi zemigudu yokuphefumula kodwa esigcina singagcini kuphela esifubeni
kodwa sigcina sesithinta nezinye futhi indawo onazo emzimbeni ngoba ingagcina ngokuhamba kwesikhathi igcina sekulimaza ngisho umqondo igcine umntwana uthola ukuthi umntwana ngathi akasathathi na kahle esikoleni kanti umntwana wa-affectwa imizithi esesemncane so uma ngithi nje isikhathaza kakhulu njengomnyango ukuthi abantu mabengathelelani kakhulu ngemizithi ngoba imizithi nje uma sinayo njengoba la endlini sihleli ngenzeka ukuthi uma singagomile uma sihleli siwu-10 abantu abawu-9 bangagomile bangayithatha imizithi ngaso isikhathi so okusho ukuthi indlela u-90% lo okusho ukuthi indlela esiyelana ngayo simandla kakhulu yes siyashesha enye futhi into ekhona imizithi akusiyo nje kuphela isifo nsithi hayi umkhuhlane nje osuke uzozendlulela ungabi nama-effects ngikubalulekile ekuqaleni ukuthi kuyenzeka uthola ukuthi umuntu usenenkinga ke manje ngisho nasemaphashini usenenkinga ngisho ekhanda imizithi ke uyakwazi uyashona nangokushona nangayo so kuye kubaluleke kakhulu ukuthi uma sibona singabulali kodwa yazi nje cha izifo ziyabulala kodwa ke uma usheshe wasithola siye sibe nayo indlela ukuthi siyelapheke sithi ukuvimbeka so nayo imizithi ke ingakho njengamanje sikwi-campaign yokuthi abantu abeze ngaphambi bezogomela imizithi ngoba iyona ndlela njengamanje esikwazi ukuthi imizithi singakwazi inqobe ngayo so ngeke ngathi ke iyabulala ngoba about abantu mhlawumbe nje ngasho ukuthi uma kulabo abasuke benama immune system aphansi njengabantu mhlawumbe abaphathwe isifo sendlala lesikubiza nge-malnutrition abantwana kakhulukazi futhi abantwana abancane kakhulu mhlawumbe ababelow 5 ngokweminyaka nabo futhi labo uma ibabamba mawala bese futhi kuba abantwana-ke abantu abadala abanoshukela no-HIV imizithi yababamba inhlelo esinazo-ke njengamanje njengomnyango wezempilo ukuthi siphume umkhankaso oholwa yi-national kanjalo futhi ne-provincial kanjalo-ke nathi ngoba siyalandela so umkhankaso lo ukuthi kogonywa wonke umuntu oneminyaka ephakathi kwa-6 months kuze kufike ku-15 years so bazonikezwa ama-booster doses nomuntu ekade egomile noma ekade engagomanga njengamanje ithuba lokuthi sibagome bonke laba bantu laba njengamanje ukuze bavikeleke ngoba iyona ndlela kuphela izokwazi ukuthi isilekele ekuseni singabi nama-complications from i-measles manje ngiyezwa ngoba uthi uyagoma abanye sebeyathuka phela sekwazi ukuthi ukugoma kwafika ne-COVID awukuchazeze cha lokhu akusiko lokwe-COVID lokhu esikhulumayo ngokwayo impela isimungumungane futhi phela ukugoma into endala ngiyakhumbula mina nje ezikoleni sashawa ngesigxivizo lapha namanje la ehlombe sisekhona lesigxivizo angase sashonaphi kodwa but ke awichaze leyo goma ukuze bengadideka abantu mase bebona nifika kubona emakhaya bejetinize ngo-COVID kanti indaba inesinanakho ukuthi ke ngizwe ngathi lokuthinta abantu abasebasha kakhulu izingane into ehlasela kakhulu izingane noma nabantu abadala abahlasela ngiyabonga kakhulu mhlawumbe ngiqale ngakho lokuthi ingahlasela noma ubani i-measles kodwa ilimaze kakhulu lakubantwana nakubantu futhi laba aba-over 20 abanezifo lezi engithi zicindezela isimo sabo sempilo amasotsha omzimba immune system esuka iphansi baye ba-complicate kakhulu uma isibaphethe kodwa nje umuntu osondelene nomuntu osuke ne-measles usuke nama-chances amaningi ukuthi angaba nayo i-measles njengamanje i-measles mhlawumbe ngibalulekile Mr. Maphisa ukuthi ngikubalule ngoba ngithi izifo lezi ama-viruses siyaye sizithibe kakhulu uma befika abantu eminyangweni so kubalulekile ukuthi umuntu azazi impawu zakhona kubalulekile khona into esiyibiza ngokuthi o-3 Cs okokuqala nje i-measles uma izokuphatha sike sithi namhlanje sihlangene lapha nami ngine-measles sihlele indlela eyodwa igciwane efanele sikhumbule liyahlala more than about 2 hours emoyeni so kusho ukuthi umuntu ongangena bekade ngikhona ngine-measles une-chance ukuthi angathola i-measles alinqake khona lapha emoyeni yebo lihamba ngomoya ama-droplets amancane nje enye futhi ebalulekile kakhulu ukuthi abantwana noma umuntu ophethwe i-measles uye aqale abe nale impawu zokuthi ashise kakhulu emva kokushisa kakhulu mhlawumbe i-temperature yakhe yadlula even nako-40°C obese-ke kuyamlimaza ngaphakathi and then kulabo 3 C ngikhuluma ukuthi umuntu wakhona uyafike ekhwehlela which is cough and then esibili khoriza uba ne-runny nose kusho ukuthi nje kuphuma kakhulu amafinyela okwesithathu bese kuba inkinga-ke yamehlo uthola ukuthi amehlo abomvu and then nanokukhala nyana phakathi kuwo bese ngithi abafaka izibuko yazi sengivele ngithi cha ubhekene nami ngo
yebo. And then bese enye ke kuthi emva kweinsuku iqalile lezimpawu lezokuqala bese umuntu eqale develop i-rash. Ilapho i-rash yakhona nje iqale kube ngathi nje ama spots abomvunyana amancane. Kunzinyana ke umuntu ofana nami ngokwebala kusheshe wabone. Uwabona inkathi seqala ukuba fine semaninganyana kodwa ayaqale ngasebusweni la ngemuva ngaku-hairline bese ehla njalo ngomzimba bese egcina eseya nasezandleni nasenyaweni. Lokho amaqhuqhuvanyana okuncane amancane nje impela ngathi afine i-measles rash ke leyo. So kubaluleke kakhulu ukuthi umuntu aqhamuke ngalokho. Bengade ngishilo ke leyo goma ukuthi sicela usicacisele ukuthi na njengoba abantu sebeyadumela ukuthi i-COVID ugoma nakhona ke la sicela usicacisele cha lokhu ugoma nje okuhlukene futhi nizofika emphakathini bacela bagoma. Ugoma kwe-measles cishe ngathi i-COVID base sigome kakhulu nge-COVID. Okubalulekile kokuqala ukuthi i-measles lesizokwenza ama-booster ngayo akusiyo umgomo omusha. Umgomo nje ubuvele ukhona enhleni zahulumeni. Siyazi ukuthi kuswela umntwana eqala ukuzalwa kuba nemgomo nje Mr Maphisa bobala ukuthi kwakhona igxivizo nabanye uzubone even ane national ukuthi ayicha wena ugomanga le stuff bebonakala ngazo. So nje kuba nemgomo umntwana ayithathayo from ezalwa kuze kube ukuthi umntwana omunye uba na 12 noma futhi esekhulile kuba nemgomo la sibooster khona njengoba nje sibooster nge-measles. So i-measles enye yemgomo ebivele ikhona umntwana nje mayina 6 months siyamgoma for i-measles uma futhi sena 12 months masena 9 months siphinde simgome futhi siyazi lapho ukuthi ke ungena ku program evele ikhona njengamanje. So akusumgomo omusha akusumgomo we-COVID umgomo nje esazi ukuthi uma umuntu esefikile yamvikela kakhulu. So abantu abangesabi ngoba na kwi-COVID nakhona sibonile abantu abazange babulayo kakhulu babulawa umgomo kodwa ke lokho cha uhlanganisela nge-COVID umgomo nje ubuvele umgomo okhona kwi-program yokugoma kwabantwana from bezalo kodwa kuyabonakala ukuthi khona abanye abasuke beyimisishile nale ma doses. So uma ungazange ugome sinana nohlelo lokuthi siphinde sketch up ngoba i-measles njengoba nje sizobe siyenza izobe ihambisana no vitamin A izobe ihambisana futhi ne deworming. So sizama lapho ukuthi laba ngazange bayithole leyo mgomo noma lawo ma doses nabo futhi sibakhave. Hey kwasho kaluma lapha ngazi masokwe namaqhuqhuvana kodwa ke ngizwe kahle mina ukuthi ke izintathu izinto oyibalele ukhwehlela mafinyila ke sezoqhamuka nemaqhuqhuvanyana lamancane ukade ke sekuyemizi kodwa singayigwema ukuthi izizathu nami ungakhohlwa amehlo kodwa hayi phela ukufaka izibuko sengisho nje amehlo uthi abebomvana uyiphawulile lapha. Cha ngiyajabula ngoba uyichaze kahle kakhulu mhlawumbe ngoba isikhathi asisekho ngempela ngqongqoshe sicela usigoqela uhlelo. Asibonge kakhulu Ntokozo sibonge nohlelo esibenalo namhlanje besibambisene nomnyango wezempilo njengoba ubona uacting director enathi. Absolutely acting director enathi sinodokotela abakhona nabo udokotela ababili abasebenza khona esithi so siyajabula kakhulu. Ngithole nethuba ke lokuthi ngenze i-test ngeke ngitestwe nje. Ntokozo kubalekile na umuntu ukuthi uhlala uhamba uyogada nje umzimba wenza ama test wonke. Ngiyathemba ukuthi lapha sizobe sikhona ngolosihlanu olulandelayo uwena ozobe utesta nje yonke futhi ke ngizotesta konke ubususala usuthatha nane test ye prostate cancer. Uyakhumbula ukuthi sathi abantu besilisa once ngonyaka abahambe bayotesta. So ithuba ke leli yokuthi njengoba kuqala unyaka nje siteste bonke abantu besilisa sinabo la siyothi nasifika ngolesihlanu bayiqala kwi-test so that sazi ukuthi umuntu right uma ngekho right sikwazi ukuthi sheshe simsize. Kodwa ngqongqosho bakuthiwa kubuye kuhlalwe phansi kulolu hlelo ngiyokwazi ukuhlala sebengigedezile. Uthathwa igazi. So kuthathwa igazi impela ngoba abantu besilisa bayo ukuyotesta kusho basuke besaba lento yisho sathi kuyagedezwa la ngamuntu lutho sekuthathwa igazi. Hayi ke igazi abantu besilisa bakhona bazobe ngizolitheleka la ageza ngithathe. Kodwa phela noma ngabe kwenziwa ikupho okunye ukuze save impilo asikwenze nalokho okuzokwenzeka. Iphele nelento yokutshelekana igazi lokuthiwa seziyatshelekana ithi ukuthi awuyongiphosela lapha angazi kuthiwa ke hayi ngeke sinigadile impela ukuthi umuntu nomuntu utesta ngelakhe igazi. So siyacela ke ukuthi abantu besilisa kakhulukazi abaqale nje abaqala unyaka bahambe bayotesta senzela ukuthi prostate cancer ayibulali kakhulukazi imisheshe yatholakala ibabulala abantu besilisa abamnyama ekugcineni ngoba basuke bengazange balentujana basuke bengazange bayotesta besitholakala isekulate kakhulu. Akasondele uNomusa la eduze kwami ezela emva kwami so that kuzobonakala ukuthi
lapha constituency office ngithe ngine constituency office eseDumbe constituency office ke ye member yase legislature yasipha phezulu awusavele ekhaya absolutely uzayiveza ye member yakwa ANC kodwa uyena manager uyena administrator lapha officeini unomusa wakwaDlamini abambonayo ke laba basibukele TV bayambona nabasilandela kuma social platforms ethu bayambona uma ngabe udinga usizo eDumbe noma olwani oludinga uhulumeni uyakena lapha na officeini ngicela simboleke imic nje azosibingelele bese yasinikeza neaddress yokuthi sikuphi nendawo nane phone number yokuthi uma ngabe kukhona esidinga ukusho singathini. Angibingelele ngunomusa ngwaDlamini kodwa engidume ngalo nguSmall absolutely la sisebenzela ngakhona kuseduzane kwaDokotela uSibeko 21 Jubet Street eDumbe edolobheni makhelwane wethu futhi uHome Affairs absolutely akayisho ngokuthi number yase office ithini number yakho futhi yazi akanayo ingxaki nane cellphone uSmall uzombona uzovela yisho awubatsheleke Small akakhiphe yase office ya protect uSmall number angikhiphe yase office ithi 034 995 1928 awuphinde futhi ithi 34 995 1928 phinda futhi ngicela ukubanika nayo inamba yami ilandline ngoba kodwa ngibakhuze Nkosi yami Small bengabe sebethi oh darling hi gorgeous cha kube into yomsebenzi nje Nkosi yami ngicela ukubanika u079 110 4892 absolutely iwona sitholakala kuwo hayi ke sibonge kakhulu ngqongqoshe cha ngale kokuchitha isikhathi oluhlelo siyazi ukuthi ke asivalele isithi kulungile ke bye.